nje mina indaba yami yayinganakwa ngenza ukuthi thena kwakhona uma esakhona wayengakho into eyayiphatheka mhlawumbe ngolesihlanu bakufikiwe Okay. kwabe ifika namagrosa befika nezinto ezithile nethile so owama wayengafiki nalutho so afika mina sengakhangaza mhlawumbe lo yothande ungihlephele entweni yakhe akuphumanga esandleni mhlawumbe salo mama lo uthi mina ngitholile yona Okay. yaqhubeka ke yalimala ke inhliziyo kanjalo ke kuze ufika manje Manje wena ukhula nje wazi ukuthi uyindoda but awuphelele mawungenayo imali. Amphelele Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngamevendla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabingelela le Black Live TV igama lohlelo ke indoda ayikhali. Khuluma nami uKing Sichaka ngokaluqa. Ngihle nawe nje kunethezekile ngihlele ehlalweni la ngilalela khona indaba ezishisayo zamadoda ezikhuluma ukuhlukahlukana esixoxela ukuthi kwenzekelani kuphi nobani ikuphi la sehile khona ikuphi la ngakahili khona ngoba umsebenzi wethu kulethe izitori njengoba zinjalo hleze nawe kube khona la usizakala khona njengoba sazi ukuthi inkinga zabantu zihamba ibe yifane asazi ukuthi ungena kanjani uxhuma naphi makwenze njani hlala nethezeke ulandela episode yethu uze ukuthi sikuphatheleni namhlanje sanibonani asibingelele mfowethu. yebo bhuti ninjani Siyaphila njani siyaphila nathi mfowethu singena nje phezulu sizwe ukuzethula kwakho mfowethu ubani ukhulelephi nobani. ukhuluma noSinathemba wakanxumalo endaweni yaseMtubatuba Mkhaya amen ngwalapha phela mina kaSomkhela. amen Sibonga mfowethu ake sizwe nje mhlawumbe emtsizweni bakho qala kusukela phansi izinto okhula ngazo uyithanda nothi mawubuka manje ukuthi mangiqhathanisa kusukela manje nasemtsizweni bami akusefani yini esishintshile. Umtsizwa wami eyintweni ebengifisa ukufundeni kwami ngangifisa ukufundela ukuthi ngibe iphoyisa Okay. ukuthi ngigade igebengu endani wangangikhula ngibona ukuthi emphakathini bakhubula kanzima baphunga igebengu ngapha nangapha Sure. kwase kuba semqondweni wami ukuthi ukukhuleni kwami ngiyafisa ukube iphoyisa ngikhule ngikwazi ukubhekelela abazali bethu mabebuya emsebenzini umnyama bekwazi ukuvikeleka endaweni makwazi ukuthi kunomuntu omthetho lana angeke kuze begcwaleke Kwenza ke lutho abantu abafana bagangayo kwakuyini isizathu wakade uboneni uzubona ngazi ukuthi kudingeka isandla sakho ke. ngangibona nje emphakathini uma ukuthi uhambile uthumele izingane ezitolo zibuya ziphucwe imali so ukuthi mhlambe abantu bathi bade behlema emathexini kwaqe itopini abasafika bafika bakhala ikhwa bahlwithwa ikhwama abalokhuzanga bafika bekhala abasaphethe grocer izingane zilindile zilambile nje athothi belindele abazali bebuye emsebenzini bekwazi nazo ukuhlafuna Mfowethu mhlambe yonke lento ayivelanga yasuka nje abasesifisweni sokuba iphoyisa ngenxa yalokhu nalokhu kodwa mhlambe kukhona okuthile okuhambe wangena khona ogcina kuphatha kabi inhliziyo yakho njengomuntu wesilisa wayethuka usuhlukumezeka. Sithatha sibeke kulelo daba lona. Kunjalo mfoka baba kunjalo ekukhuleni kwami ngikhule phansi kwasandla sabazali ekhaya komalume. Sure. Uma ngikhula phansi esandla sabekhaya komalume oshuthi sasihleli ekhaya sizalwa kukhona omamncane omamkhulu omamdala kanjalo kushana kwabo so ekhaya komalume lapho bazi ukuthi basebenza ke labo mama laba ngendlela yabo naba bavuka into engangiyibuka ngayibhekisisa ngambona emini impilo yami ungathi ayinakekile egcekeni umzali wami ngisakhula ngisemncane wayefika nje qhwa ekhaya thola ukuthi laba bayasebenza abanye abazali babo bafika mhlambe emaphela iweekend bafika namagrocer bebalike ngapha nangapha kuthola ukuthi manje mina ngicina ngisala ngedwa kanje angisakwazanga ukuthi yena ngijabule njengezinye ingane ngijabula yokuyehle nje inhliziyo yami iphatheka kabi kwazi kwahamba wafika nje esikoleni mangifika laphana angisakho copy ngendlela efanelekile ngicabanga lusizi iform ayinginayo ehlangani ezinye izingane zaseyiphuma ekhaya ziqhokile zi-right kodwa nje mina ngiyabona ukuthi hayi ngidown izinto zami ehlangani ngibuza kanti kwakwenze njani ngiyacwaseka nje einganeni even nje ngifike ezikoleni ngiyabona ngiyacwaseka nje einganeni hamba ngapha ngapha ngithola ukuthi usizi lungimphethe
kuqhubeka ke kuhambe ke njalo ekhaya bayakhonza bayizayoni. Qhubeka sihambeke lokho engihamba nogogo ke ngibambe ngengalo ke. Sihamba ke ezayoni ke uqhubeka kuyalena lena hayi. Impilo ngiyabotha ayindawo. Kwaye kwafika lapho kuthinini manje kuze ehambe umama ongizalakho. Aqhubeka ke ngasala phansi kwesandla sikagogo ke wami. So mangisele phansi kwesandla sikagogo ngiyabona ukuthi kuvuka indaba yokuthi yena ugogo ngathi uthanda mina manje kulabazali abanabazali lezingane kwezinye ingane. Ngakuvuka lo mona ke manje ugogo ngiyabona ubuvuka nami akekho umuntu engibona umuntu ngathi uyungithandelela ngaphandle kakhulu gogo lona. Hayi ihambe indaba kanjalo ke wevuka ugogo nebhatanise nalezo icathulo lesikoleni ngiba ngivuka ngibona nawe uyaqhushalaza. Ayihlangani impilo. Ziyafunda njalo izingane. Ngagcina njalo nasesikoleni ngingabanga ngisaqhubeka. Kwaphoqa ukuthi ngishiye phansi ngenxa yayo incindezi njalo ukuthi manje ngisenamzali nomzali sengishiyile asenza nje. Impilo yami ke nse kwakusuka lapho. Sesembona impilo imile nse ekhaya lapha kubona ngathi kuhlonishwa ingane encane. Kwaye nami njengoba angilutho nje ngivuka labaphuma kumsebenzi ngila igcekeni. Kuveke kuzohlonishwa umuntu ongaphansi kwami. Ilimale kakhulu inhliziyo yami. Ngenza sokuthi mina ngisenabanike manje angisebenzi. Beyoke bethi hamba ufuna amatoho nesikole sengisiyekile ngisafundi. Ngiqhubeke ngilandeleke ngikhumbula kahle nje ngisuka ngahamba ngaya kaMamkhulu elokishini. Uma ngifike elokishini kaMamkhulu ngathi ngithole itoho lokukhondatha. Ngibambeke leso sicabha leso ke ngibona ukuthi nayi athi lihamba laphela itoho. Evele uMamkhulu engitshela ukuthi sebenza imali ayikho akekho umuntu ozokondla umunye umuntu. Buyela kugogo wakho. Ngithukeke manje ke lapho ngiyabheka njalo mangibuyela le emakhaya ayikho umsebenzi la. Uma sengibuya ke la ngivele ngibona ukuthi yena kunokuthi ngisuke ngiyemakhaya angivele ngisuke ngifuna khona abangani laba kade nginabo etaxini ngihambe ngokuthi akubona ngikwazi ukuvuka nazo ukwazi ukusebenza. Hayi ngibe ngivuka ngivele ngiphuma uMotor King ngoba ngiyaphuma ngalohlobo kanje la egcekeni ayiking. Ngihambe ngiyeke lapha kubangani siqhubeke njalo ukusebenza. Kuye ngokuya ukuthi njalo ngigcine ngixoshwe umunye umngani engithathe esambe siye elokhuzeni endaweni yaseStenga. Masifika endaweni yaseStenga shuthi engifake esikoleni kungathi isecurity yokugada nje. Yena wayephansi wegoverning board. So bese ngathi ngiyaqhushalaza ke nalapho ke mangihlangana nje mathi ngihlanganisa into nje eyinhlahla nje iyovedane lapho umuntu ongizamelele unhlahla leyo ngibona ngathi seqhelile futhi kumina sekumnyama futhi ngisho umsebenzi enjani ngathi lo msebenzi manje kuyoba lezo insulwana nje lapho vele ngibona ukuthi uhlakazekile sengiphume ngegate. Izinto nje ayihlangani ngiyabamba ngiyayeka impilo iyaqhubeka. Unyaka uphele nje ngazi ukuthi ngothatha ngidlane senani. Uyindoda njalo ethenjiwe futhi. Ngiyindoda njalo fanele ilokhuze ngibambe ilokhuze umsebenzi ngihambe phela ngifaka uplastic. And yenzeka njalo lento njalo sengikuphi sengiseyintabeni nje la sengisukule egcekeni. And enentabeni bazothi nje okay mangithi ngithola itoho okay lo muntu lona uzobuya nento ethile. Hayi mase ngithi ngiyafika imali esandleni vele iphelele esandleni. Iqala indaba ke manje. Okay sehambile osebenza imali seyidla nekufebe. Livele liphume nje kanjalo. Awu. Kube bayazi labantu wakhona lo khona ngisho intombazana ethanda wena le mali ke nje. Ayikho nje le mali iphelele esandleni ifika iphelele esandleni. Akukho lutho kwayinami nje ephinte iphatheka. Ngilithwale leli dombolo leli ngivuka nalo. Kukhulu iminyaka njalo impilo ishona phansi. Hayi kuze kufike lapho uthi uyaphela naleli toho leli khona eCrowdville. Ngiyakhuphuka njalo kancane lokho ngithola kuze ngithole elinye futhi la ibhalitho. Sebenze ke elokhuzeni amabhayisikili lapha eHola Trades lapha sisebenza khona. Kade abhayisikili ke kwaqhubeka le minyaka athi waweminyaka ewu2 ehamba labo laphela futhi na. Ngize ngifike la eThekwini ke ngifika nje njalo ngabo abangani
benkonzo Yes. asihamba kuyona so nganginethalente-ke nasey'nkonzweni lapha Yeah. ngoba ngangikwazi ukuthi nabefundisi ukuthi ngize ngikwazi mhlawumbe ukuthi ngiphile ngibe mngaka abefundisi bezibe inkonzo ngaleli talente lami ukuthi mabethi bafuna ukuya endaweni thile bengithathe bengifake emotini zabo ngikhale kubona ukuthi njengoba ngila eThekwini anginabani njalo Kube kuba njalo lapha ekhaya okwenza uzizwe ungekho comfortable ngoba ngiyazi ukuthi ugogo esayidini lakhe wayewumuntu owaziqiniseka ukuthi ukahle ubani laba abanye abakwenza ungahlaliseki abanye-ke laba oma kahle kahle nje umanje lo omkhulu impela washo kahle uthena awusenabani la kahle kahle njengoba usungasenabani umndeni awusenamndeni kodwa mina ngazi ukuthi siwumndeni sisonke la ecekeni manje ungaxaka ukuthi manje sesihlukaniswa phakathi kwathi umndeni uphelile awusenabani sekhipha inyambazana manje ukhona yena nezingane zakho zikhona nazo kwaqala lapho ukuthi kukhanye emehlweni ukuthi ukhona something lapha ecekeni engawazi nje and uke waveza ukuthi lapha ekhaya omncane kunawe ebonakala egqama kakhulu egqanyiswa wena umehluko between naye wawumngakana kwakuyini enza uthena agqanyiswa wena usalele emuva nje mina indaba yami yayinganakwa ngezathu ukuthi thena kwakhona uma esakhona wayengakho into eyayiphatheka mhlawumbe ngolesihlanu bakufikiwe kwabe efika namagrosa befika nezinto ezithile nethile so wama wayengafiki nalutho so to afika mina sengakhangaza mhlawumbe lo othandile ungihlephele entweni yakhe akuphumanga esandleni mhlawumbe salo mama lo uthi mina ngitholele yona okay yaqhubeka ke yalimala ke inhliziyo kanjalo ke kuze ufika manje wena ukhula nje wazi ukuthi uyindoda but awuphelele mawunganayo imali ngenxa ukuthi ububona lapha ekhaya ukuthi umuntu ongenamali akabalwa even if kuhlelwa imicimbi ayikho into efuneka kuona umbona but umdala still so lento mawubheka kwijourney yakho njengendoda ufuna ibe nabatwana ibe nonkosikazi ibe nayo yonke into emphakathini nje ohamba kona kulimaza kangana niziphi izinto othi mawuyibala ubona ukuthi ngalahlekelwa ukuthi ingqondo yami iyayifocus entweni ukuthi ngagcina ngiluze lokho ingihluphe kakhulu lento lena ekuqhubekeni kwempilo sengikhula sekufanele ngithathe manje ngibone manje umuntu engimthandayo ngihlale ngithi ngizothandweni ibe isengena nayo lento isima ngifika othandweni ingihlukumeza ngoba nje bangichazile ukuthi emsebenzini bekuba mhlambe 3 months ngisebenza ngiyazi lo msebenzi uyaphela kanjalo nabusubudlelaneni kwakuba into efanayo kuba lo 3 months ngithi ngiyabona sekuhlakile uthando futhi lo asazwani kwangempela nomuntu kanjalo ngohlala mhlambe 4 years 5 years ngihlalele nje kodwa futhi ngiyaphinda futhi ngalowo mnyaka ukuthi qhwi ngithole lowo muntu loyo sure uhlale naye ngiyabona futhi sasesaqhalelene ngalo lento yahamba yazi yangena akuthini kuze kufike nezingane kubo lobo mnyama lobo ezakho ke ezami ke manje ngiyithola la mase ngiyithola lezi zingane ngiyithola njalo ngiyadlula angikwazi umnandi nje ukuthi mina ngibe semjolweni oqala nje ngithi hayi imjolo lo ngijabulisa nginethezekile kuona ngeza sothi kusuka osizini nje ebuncaneni bami kusuka lento ayikazi iphume uyathanda nje uxelile entweni eningi nje ngiyazi ukuthi uma ngifikile entweni enhle izofunda lapho izongigabusela izongishiya futhi ngisathi ngisayibambile uma kufika ke kuzogcina kufika einganeni uma ifika einganeni lana ke kuthola ukuthi manje oqala nje owathi ukukhulela ngikhumbula kahle ukuthi ngangisikhona eMandeni yafika indawo zokukhulele ngavele ngisho ukuthi ngikhona nomngane ke uthena uyahlangela ukuthi ukhuleliswe mina ngobani na ukhuleliswa umuntu yabo awuyithemba usengaba ubaba ngayitshethi nje sengaba ubaba sengaba khona umuntu ongathi uqhamuthi ukhuleliswa wena abani hayi ngeke phela nawe from ekhaya uthi awuyilutho na hayi abese ngiyibuza uthena lento yabona kube into engayifaka emqondweni anakhona lapho abakhulelwe khona ngangifike ngomngani nakhona ngifashela umngani kuNew Year kuDecember ekhula sho lento ihamba egcina ngiboshwe ukuthi into ekhona bese befika hayi bese ngithi mina ngiyayibona impela yami manje anginamali angisebenzi total hayi kugcine lapho kubonakala ukuthi ngize ngithi hayi mase senginemali ngobuya ngivele hayi uqhubeka njalo ngiyaqhubeka njalo ngiyahamba nangaphambili njalo ngithola ingane kanjalo
lezi ngane zami sehambe ihlala isalapha kusala komama manje Sure. angisakwazi mina ukuthi kube nemali njengobaba ngiyisupport provider ngayo ngifana ngobaba okhona engekho ngoba zonke le ngane ekhulelwa nje wena awuyithathi serious angithathi serious kunento ukuthi ngeke uzobaba enough eduze kwazo since information oyithole ekhaya ukuthi awu recognize angilutho kwavele ngabantu besifazane njani. Do you think nalabo obazalisayo besifazane nabazo react the same? Yes. And nakhona abantu besifazane ngeke ngibuza ukuthi mina lo nqonywa khona mase ngithola umuntu wesifazane hayibo ngize mina lona enqonywa and mangithi ngiyabona abantu enqonywa yibona believe umuntu evetane thina umuntu inkawu idlala isikhwebu nje ngize ngiyibuze ngithi mase ngibuka lo muntu lona ngiyibuka mina ngithi hayibo yenza kanjani kanje phela angilutho mina phela manje kodwa ekugcineni njengoba ngingelutho nje ukhona ngehlisa umuntu emotini kufanele ngabe lo muntu uhamba ngeimoto uthola ukuthi uhamba nami and futhi njengoba ehamba nami usengizalele nengane shuthi ngezinye indlela wena yonke lento eyenzeka efamily yakho nawe ikwehlisa ukuzethemba shuthi ungasho nje ukuthi inqiki indaba yakho ukuthi ukuzethemba kwakho kwehla from there akusekho kuphelile akugcinanga ke lapho kwagcina ukuthini mina ngicine ngingenakhaya nje totally yini manje lokho kwenziwa yini leli khaya sasikulona sihleki kulo nogogo sure lokho kwengithanda so lo mamkhulu lo waveta waphuma wayo wakha nezingane zakhe okay futhi mayikhanda eceleni lapha ya nalabo bafana ababezalwa uma omdala osewashona kunabaphuma nabo bokhanda ingxexele futhi umuntu oseselela ilo muntu ongenamali ongeke azethathe into ehlanganise nani osele yedwa la egcikeni yo manje zagcina ke kukanjalo kwagcina kanjalo ke ikhaya lifa kanti avena umamkhulu ezovusa ekhaya lo mamkhulu nje wangisho ukuthi wavetana wathatha izingane zakhe washanqa eceleni lo mamkhulu wathi mina angisenabantu angisenamndeni mina kunzima ukuthi mina ngihambe ekhaya lo mamkhulu ebe wakhipha lelo gama lelo imake wena ngesikhathi esekhona ugogo esewuyena kunakekela engakadluli emhlabeni yipi into eyenza ucabanga ukuthi umamkhulu engakwenza ufile comfortable ngesikhathi ubalekela ke ngesikhathi usizisela imingenhla engasekho ugogo ikhona iphatha yenza kahle ugogo esekhona yakwenza wabuyelwa yithemba yayingekho ngoba kavele ngangibona even egogo esekhona wayekwazi ufana egrocer ekwazi enikeza izingane zakhe ngikhona mina ngayitholi izadleshela yiloyo oshawo nembeza so kwase ukuthi ukulahlela njengoba ngiyabona incindezi iyamonga ngitshithi mhlambi uzoba nolothasha ukuthi mhlambi ingane kasibani bani sure ngoba ekugcineni vele udadewabo so ngabothi hayi angathi akuhambi kanjalo yeah ngagcina mbothi hayi kungcono mvetane ngiphelele ngigijime ngeentabeni mangifika entabeni ke ngeza netha ke zanginetha ke hambe ngala eThekwini ngaze ngafika ngabangani ngokholwa lokhu ngifikela kubantu mangifikela nakhona kubantu ngize ngihambe ngifika eThekwini kubantu ke ngifika kumuntu ke uyayisebenza ke kodwa nje impilo sasiyincenga kahle sidlela amagwinya kahle naye yabona shothi wasethola umuntu naye owayenemoto so wasethandana naye ke hamba naye ke sagcina ke silokho esihleli bagcina ke ngathi bangena kwi-accident car accident ayo moto kuhamba babalimala sase kuba ngathi kuhlukana kwethu ke sebe lokhu kwi-car accident ngoba kuhlukana kwethu ke sebe salashwa ebhedlela lapho so mayise buya ke shothi kwabalungisa indaba yemali zabo base behamba kwakuqhelelana ke baba se ekhumuze ngapha koLthalo ehambela ngemoto kwaseshada ke nje impilo yaqhubana nempilo so lokho esizayonike naye so lento obuyonike ngiyiphila ngaphakathi nje ngiyazi kahle ukuthi mina ngaphandle kokwento ethile nje umthandazo ngama phambili udabula ukuthi uzolandela izinto ezilandela ngaphandle hayi until kuze ngene enkonzweni nami ngikhethele mina inkosi ke ngibothi hayi sengidala kwasuka lapho mbothi impilo kodwa ngikhonza impilo ngiyabothi ngiyishudula ngiqashelwa abafundisi and ngifala icross afala abafundisi la thuke manje
lento iyenzeka kanjani. Mm. Hambi izifikela kuthini lento. Mina ngithole umsebenzi shuthi kwahamba ngagcina ngene entwaseni. Oh. Le ndaba lena izifikela ezingithola ukuthi mina akusekho umuntu ekhaya leli gama elisho uma mina ngifona sengisentwaseni vele ngiyathwasa ngidinga umsisi ozongilekelela njengoba nje kufanele uphume phela uphothule lapha babothi okay ngeke imali lapha ucala uzokhishwa obani yo hey yangiphatha kabi lento acindezela khona ngoba ngaze ngasizwa abantu wabangcobo eHammersdale abanye umama umfundisi nomfundisi wakhona abeza bazokhulumisana nomakhosi lana sekuyicindezelekile singazi uphuma kanjani baxoxisana indlela baxoxisana ngayo kwaba ukuthi ke udinga ugcina ngiphuma ngalendlela engaphuma ngayo kodwa akekho nje wakini ekhaya nje usaqhubela lokhondo lokuthi awunake ngibona nami ukuthi no lele akulona ikhaya shuthi ngempela phela ngafa shuthi ngafaka egcekeni lapha mangithi mina lokho ngithi ikhaya leliya ngigcina mina ngihamba ngimncane angivela nami mbanike lespace sokuthi lento bephefumulo and then abanendaba abafoni abakukho umuntu wakini ongeke uzumfonele ongeke uzwenze lutho uzona usentwaseni uzusentwaseni hayi kwaba ukuthi ngiyabashiya kanjalo ngabo ngagcina ngiphuma ke lapho ke ngaqhubeka nempilo khona entabeni kwawa ngivuka hayi nakhona akwenzeki lutho kwathi ngisaphumile kwaungathi uyaqhubeka umsebenzi lo wentwase ngade ngithwasela abantu ngabonela abantu ke bephila futhi abantu bebuya bezobonga abandla kwaba isikhathi futhi nakhona kwawo 3 months kwenzeka lento ngena imoto ukupaka imoto ezinkulu engaka sure kwanya kwathi kusathele wathi ngathi ngiyabona kwasha isigodlo emini kwabha engangilaphela kusona ayibo bonqo hayi ngabothi hayi kunzima ngathi ngisathi ngisabeka umoya phansi ebonalisweni mawulanda libonaliso ke amaphupho lawo akusikhathi ayakhuluma ngaphupha ungathi ngisentabeni khona le inkonzo le ngathi yaseNazaretha eNazaretha yes ngasentabeni bavunulile bagida kumnandi angiyazi le ntaba and ngangilokho ngithi mina soze ngakhonza eNazaretha ake ngikhonza umuntu beka amabala ke socishe semalanga hayi bavunulile kade kwenza lesigameko nje empilweni sorry ngazi uvuka kanjani empilweni hey ngithi ngiyabona futhi kulandela iphupho futhi elinye umphupho ongathi lenkonzo ezayo ngikuyona ungathi ngena abantu bazosiphuca basikhomba ngebhamu basikhipha ukuphutha amfuna bafuna imali sabaleka sabantu iphuma ngamawindi aphuma emnyango sabaleka mangibaleka futhi ngibaleka eqelele egroundini fica futhi labo mama futhi baseNazaretha bangithathe bethi ukungezwa la uzalana bengenana bethi wenza ingcinge nansuku bengivalele ngenansuku bedlule abantu befika abantu bethu uphi bethi uphuma washona le bese bebheka lela nebhamu bese bethi mina ngiphuma ngishonele bengikhipha le nansukeni bese ngiyahamba alandelana nyaphupho eyolandelakho ngeke ngiphupha yena ke inkosi unyazi lwezulu angiyazi ngiyibona ngamafoto bethani ingathi ifikile ke ibambe ifika uqa empedeni ngilele kuona mayiguqa empedeni ngilele kuona ikhiphe isigqoko sayo la yeah ingifake ekhanda lami mayifike ekhanda lami ngiyaphuma umnyango ngapha phuma ngomnyango angizangakhohlwa ukuthi kwakuyimiphi iminyaka kodwa siyiminyaka ephambili nje sanda ngena kuba impilo nje iyokishona phansi ngifunwa abantu ngapha nangapha vele ngisuka abantu ngingazi ngenzeni bengishaye ngapha nangapha ngathi izinto ezingaqondakala nje kodwa mhla ufikele lamaphupho kuvela labazalwane basekuphakameni kwaqala kwangcono noma mhlawumbe isaqhubeka no mase ngifikela kwaze wafika la kuphela lokho ngiyilandela lento ngagcina sekufika inkosi lezo ngagcina ukuthi manje ngibuza abantu basekuphakameni uma uphupha izinto kanje sekwenzakalana ayi bayichazeka abantu bethi hey into kanje isuke kahle subiziwe abantu bakini sebekhulume noNkulunkulu ngali wena kahle njengoba usulandiwe nje seqediwe yonke into ukuthi sizoyithola eNazaretha hey ngithuke ke kwenzakala ngihambe ngiqasha nje la nginalo ukuthi njalo iminyaka yaqhubeka
hayi ngihambe ngilandele nje ngiqhubeke ngilandele iNazaretha ngilande kwathi 2 years kwathi unyaka wesithathu inkosi ikhuphuka entabeni eKenani ngase kwakhona into ethi hayi siyakhuphuka futhi yafika izwi lethi siyakhuphuka nenkosi eKenani ngonyaka hayi nami ngezwe ukuthi ngizwa ngiba namandla nje ngingawazi ngibuza ukuthi ngizokuthi hamba 3 days sungemini lapha ngoba yini hayi kodwa kwathi hayi lento hayi siyahamba hayi nami phela ngithatha ikhwama kubo sihamba sikhuphuka angayikhethi nje inkosi kade ngifike ebuhleni bengingavuma ukuthi ngikhethe inkosi kodwa bemboza ikhona into ewushintsho mangena ebuhleni emfihlakala engayazi ukuthi isikhathi ngoba beshwaxa inwele ngibona ukuthi kuyakhanya bukhazikhazi izinto engi-understandeki hayi indaba yayo nala sesifike entabeni leneKenani hayi lavela khuluma ulona impela le babamphethe bathi hayi nathi indawo sikuyona iyona indawo fa ukhetha inkosi kuyona Shuthi kuyigoqa yonke nje lento ungasho nje kuhlukumezeni wakho khula umncane wezakalana kuphela ithemba lokuthi uyindoda udlula kuyona yonke lento into ekusindisile ukusondela enkosini bese uba ngcono amen injalo nje iphele lapha indaba ophela ekugcineni mina ngize ngithole ukuthi ngiphefumule ngingaphumi nasemqashweni ngikwazi ukuba indoda ngibe nendawo lokuthi ngihleli kuyona la for ungena kulo inkonzo yobuNazaretha le nkonzo yobuNazaretha le kwase kuphoqa ukuthi ngize ngicina ngihlala ngaphakathi ke ekuphakameni manje ke kunomuntu lapha ekhaya onestory esifanayo naye osentweni ukuthi nokuyibulala kuseduze wona kuyona yonke lento sodlula kuyona ezinye zazoshilo ukuthi uyanqamulela nje ziningi kodwa kuningi odlule khona ungathini kuyena ohleli njengamanje ubukayo la mhlawumbe nawe related to story okhuluma ngaso mina ngamtshela nje kahle nje ngiqinise ngithi ithemba ayingalilahli impilo iyaqhubeka entweni eziningi imina loyo engifanele ngabe angisekho emhlabeni ngidlula emathizethizini amaningi ngaloluhlobo kodwa kulokho kuya ngokuthi yena uma uthandaza uthembela uNkulunkulu ulokho ethi mhlambe kusasa kuzoba ngcono kusasa kuzoba ngcono nawe unalelo themba lolu vele mntaba bangekuhlale kunje isimo sohamba sijike sibe ngcono ingcindezi leyo yafanele ukuthi yehlele kuwena uma ingehlela kuwena izohlela kuba ngoba yena uNkulunkulu wathwa umqhelo wameva ngathi wakhaphela ngakho konke ngathi bese ngobani thina ke ehlwa izinto ezincane thwala nje umthwalo emngaka until isiphumelele ekugcineni uyogcina uphumelele wena osukuthola imithwalo ubona ngathi uthola imithwalo emkhulu kakhulu wena futhi ophethe itrolly enkulu kakhulu emcebeni noma emnothweni uma ngase kuthiwa wena ubeka umoya phansi uthandaza uNkulunkulu ulandele kahle into yakho mina nje kakhulu ngisizwe eNazaretha inkosi uShembunyasi lezulu eyangilanda yona kushuthi ngoNkulunkulu lo kushuthi ngangithandiwe ngomthandazo wami lokho nguthandaza wagcina unamathela ukuthi ngigcine ngilandile namhlanje ngomuntu ngiyakwazi ukuthi ngihlale nomuntu ngangakwazi nokuhlala nomuntu osifazana namhlanje ngitshela nje ngikhuluma nje ngihleli nomuntu osifazana unyaka wesibili lo ophelako ngihleli nomuntu nqa ungizalela ingane ngiyaqala ukuhlala noma wengane mina ngithi ngihleli noma wengane namhlanje umsebenzi wenkosi uNyazi lwezulu lolu esikhonza kuyona uShembunyasi lwezulu Asibonga kakhulu mfowethu sibonga sikhathi sakho nokufika nje uzoshare udaba lakho namanye amadoda la sithi khona indoda ekhali ufakaza ukuthi indoda ayikhali kodwa iyasukuma yenze kufanele kwenze ukuze isimo siqoqeke sibe ndawo siyabonga kakhulu baba babukeli beBlack Live TV igama lohlelo ke indoda ayikhali sixoxa namadoda siyezwa exoxa ngokungafani eveza izimvo zawo ngezinto ezibaphathe kabi ngaphakathi cabanga ukuthi nawe khona ukufunda khona ukutholayo kukhona la usengasizakala khona sukuma uyindoda uhamba ozama impilo ibe ngcono ungakhala uhlele endlini sukuma sizame sibone ukuthi yini engenzeka ukuthi kusasa lakho liqhakaze libe lihle libe nomehluko kunalokho ekhona njengamanje gaba lapho ke sichaka ngwakaluqa okwamanje anisale kahle nezwe The Black